Yeah. Hey. Hey. Pume en u bilang pumakon. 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 Soqale ngibize bonke abangani $1 million ngayikhohlwa kanjani nokusithola senza noma kanjani trap makhonyeni ingikhulise kabi ngambuza nokhushu ngambuza noyale EPS billing rekhode usane shout out to Disney angeke ngimkhohlwe singena ngeforce ubothula ubukele uthola nespark nasudlubula undele sukuluka sobhol kapelepele ezephimbo leso sikhulu usuku nosuku induna enkulu kuse umfo wagumbi samba nokwazi abaflexa ngeduku wazini nge-O35 wazini ngejosini yonke nje uqobolwayo ngiyabezwa bekhuluma bethi suke emakhaya nje angeke sathuthuka emfana siyakhuphuka ezephimbo lesosha zowela lo mfulakazi yangizwa kasi